sefuna ngimkhiphe. Mayi. Luyanda usalele. Sonke lesikhathi. Awuvuke ka uvuka ulaleleni vele. Ulaleleni vele. Hayivuka wena vuka. Yini ilalele mini kangaka? Ilanga lozoqoqa ukuthi ngena ngemvelophi uma emloyeni. Hayi vuka usile wena uvuke. Vuka. Unankani wena unjalo nje? Ulele into ebheka lapho uthele ngamanzi wena. Awusile wena, thela ngamanzi. Vuka. Uyazi ukuthi ngivuka. Vuka. Uxolisa ukunuka, ulaleleni vele. Ucabanga ukuthi ubani ozosebenza imisebenzi obu wena wazi ukuthi wena umuntu osebenzayo la ekhaya. Iwashing lapha ibhekile ikulindile. Mawuqeda iwashing izitsha nazo zikulindile lapha. Uyazi ukuthi wena umuntu owashayo la owenza zonke izinto. Sheshisa. Hayi ulunganga wena, ulunganga. Nganembi. Sheshisa. Mhlola yami. Ulale ngathi kukwakho la, ikwakho la. Yini yona le? Sheshisa ulonunwabo wenza kancane. Ukuphinda futhi ngalamanzi. Hayibo. Usawasha le washing wena namanje kade uphumile uthi uyawasha. Uzoqeda nini mawubheki? Koko ngiqala manje. Hayi. Kade uqalile. Washing le uqede lokugeza izitsha la. Kodwa koko wayi la endlini ngihlezi kuyimina engenza izinto. Uanathi kanti yena kumele yenze. Ingani Anathi? Uyazi ukuthi wena umuntu osebenzayo la ekhaya uwenza izinto. Koko Anathi ulingana nami nje sifunda naye. Ungathi mawufeyile esikoleni bese uthi ulingana naye. Mawusidoma, sebenza la. Washa. Sile wena. Koko kodwa ngikazi ngifile. Hawu uzikhulumela nje.
Sashinga mshana ngaka. Sona shinga banguyona ke sis. Ushashu beke ibhodo la sinokho silambile. Hayi bo phela mina ngisishona isebenziseni. Cabanga isona ke futhi uNkulunkulu asizathatha le ntshalo ubabakho ngabe mina oyenza yonke le misebenzi uyenzayo manje. Uthini ngoba bami ungathi ungiswele impama uyiswele ngoba bami ungangijwaye nje kabi baba masenta ngakho ungijwaye nje kabi. Sengikushilo futhi lokho ngotshela ugogo ukuthi angigolozele. Mfethu ngiyaxolisa. Sheshisa ke mase beke ibhodo silambile thina sinogogo. Yini? Yenzani lapha? Angibona nje ukuthi ngiyabhala. Cela ubhalela uyake ushide nensenzo oyenzayo. Hayibo musukuhlanya la wena manje mina ngento engiyenzayo mase ngibhalela wena mina ngifeyile wena uphasi. Uhlangana nokuthi uyafeyila noma uyaphasa it's up to you ukuthi uyayibhala le nto leyo noma uyibhala. Yabo ngaronga ngomtshela ugogo kusothe out ngiyafunda nje ngaphuma ngisho nginalendlu. Wangisukela uzobona. Hayibo. Ufuna wena kusofa? Hlukuhlala phansi. Ngathi ngokuhlala kusofa yini yona le? Moy, imgyalingwa yini? Usibona wena ukhwexeleka kosofa ngihlangana phi nosofa? Akudla ka. Jwayela kabi wena. Usibona kana ulengisa inyabana lapha kusofa. Into nani? Kuhle. Bheke lento ayibonge ngisho ukubonga. Iyahlwitha nje. Idla naliphuthu lakho omhlophe. Into efanele wena, ufanele wena inyama. Udla nomntanami. Ay. Oh. Mi Anathi. Wena wazi drink. Akazidrinkilo, akaqalaze into angayazi. Ko drink uzoyithola lapha udlala wonibheka nje amehlo amakhulu. Ko drink uzoyithola lapha. Gogo sithaleni drink mase siyaphuza. Ay, tana. Hey.
Udlala ngokukhala nje wazi wadrinki wena. Wazi bayidrink oyazelaphi. Idla uphuthu lolo lomile. Hayi into ndibheka wena uma ubona ukuthi la kubinda uphuthu usukume ukha amanzi lapha edadleni agcwele amanzi uphuze. Idla wena uphuthu lwakho angazi uqalazana idla uphuthu. Idla wena usuloko umbheka. Aphiki nalo ukhalayo. Ngazi bombuka nathi. Umuntu nomuntu uneplate lakhe la. Baba kungani vele wangishiya? Baba kungani wangishiya nogogo? Kuba manje ugogo uyangihlukumeza mina ngisazi manje ngenze njani? Baba kungani? Baba kungani wangishiya nogogo? Ugogo uyangihlukumeza manje. Mina la endaweni akekho umuntu ongifunayo. Ngihleli nogogo nje kuphela. Uze nakho nogogo akangifuni. Angifuni ungibona ngihleli ngenzile lutho. Baba ngisize ngenze njani impela mina ngisazi. Ngenze njani? Angisazi ukuthi ngenzeni mina manje. Ugogo uyangihlukumeza. Khona mengenzela ukudla ngiphonsela phansi. Ngihle ngathi nginja baba, ngihle ngathi ngisilwane. Ungani wangishiya lapha? Mina baba ngisafuna ukuhlala lana. Angisize ngitshengise indlela ukuthi ngenze njani. Ofe ngisho amaphuphe nami awenze lutho baba, umile nje awenze lutho. Manje Yebo. Ngena. Sanibonani la ekhaya. Yebo sanibonani ngani zami. Ninjani? Hayi siphilile njani nina? Nathi siyaphila. Yebo. Ma size la ekhaya
ngihamba nozakwethu la siphuma eminyangweni wakosonhlala kahle e-Department of Social Worker. Yebo mntana, yebo. Into esisengayo la nozakwethu angiqale lama sengize ngakhuluma kakhulu ngingazange ngikwazi ukuthi siwubani thina amagama ethu ngempela. Mina ngiwu-Mr Zulu. Ngihamba nodadewethu la uMiss Hadebe. Siphuma eminyangweni waka-social worker. Into esisengayo la ekhaya mawami. Sizwile ukuthi kunengane la ekhaya engahlalisekile kahle noma engaphathekile kahle. Manje ingakho sithe ake siphuthume size la sizozwa kuwena mama. Angazi ke ukuthi wena le nto esisengayo khona yini okwaziyo khona. Awu. Kanjani? Sixolise futhi ukuthi siyikhuluma inkulumo siyinqamu lesingayiqedanga. Kahle kahle ingane yala ekhaya efunda esikoleni indaba zezwe. Kuthiwa uLuyanda. Kuyatholakala ukuthi esikoleni isinesikhathi ingane sokuthi ingakwazi ukuthi ifunde kahle. Inesikhathi sokuthi ingane ingafika esikoleni ngesikhathi. Kuphinde futhi love esikoleni ingane. Namama sayo ayehla manje siyibona ingane idropa kakhulu uma kushothisha. Ngilaleleni kahle ningizwisisi kahle. Bakuthatha apha basendaba zezwe ukuthi bawujombela nina bekwazi la ekhaya kuboka Luyanda. Iqiniso le ukuthi bashiye mina yonke imininingwane yami ikhona lapha esikoleni kaLuyanda. Ukhona oseke weza la ezobuza ukuthi kwenzakalani ngengane njengoba sebeyojombela nina le. Bathe uthisha mabeyithumela kuthina sasesibona ukuthi fanele siyisukumele phezulu. Lalela ke. Uyabona konke lokho eniza nakho. Ngiyaqala namhlanje. Ukube kuyiqiniso uthisha omkhulu uyakwazi la ekhaya. Ngaye drive imoto izoma la esangweni azongibuza mama usilangwe ukuthi nokuthi kanjani kuLuyanda. Awubona ukuthi ubuxoki bokuxabanisa. Yini mkhuba mnilogelwa ulo principal. Seqhamuka o social work. Yini o social work sebezongikhulumela imbudani ngomntanami. Ningiphathela umzwami kutheni? Hayi msana uzoganga nini. Msanje ungikhohlakalele. Yini nisola umsebenzi nibhorekile? Kubalekile ukuthi izingane sizinakekele njengoba sisho ukuthi siphuma Department of Social Work. Uyabona nje engikulokhuza kakhulu, engakufuni kakhulu tutu. Ngicunukela into yenziwe uthisha omkhulu. Uyakwazi la ekhaya khona ngisho inamba yami. Bangafanele ukuthi angifonele hayi mama usilanga. uLuyanda sibona kanje ngaba ubona kanjani wazi kanjani wena? Seyojombela endaweni ezikulu ko social work. Yini ubugebengu intoni? Hayi kahleni mfuneni kahle umsebenzi. Hlisa umoya ma. Njoba silana nje size ngomsebenzi wethu. Njoba sithi ngomsebenzi wethu, njoba sifoneliwe wena umsebenzi osebenzayo. Asilale endleleni. Masifonele satshelwa ngengane ukuthi inokuhlukumezeka. Nisebenza ngamanga. Kumele silisukumele lelo daba. Ngamanga. Ukuthi kuhamanga ikhona sizozwa la ekhaya. Singayibona yona ingane. Akho ngane nizoyibona la nizoqamba amanga. Cha, ukuyizwela nje sizwe iphathi yengane neyakho. Hayi ngiyayisaba indaba zezwe, ngiyayisaba nje kwakona. Hayi ngiyayisaba indaba zezwe. Cha manje uzoyisabe phela indaba sesicela nje ukubona ingane. Mongasibonisa nje ingane siyibona ukuthi iyabona siyakwazi ukubona ingane ihlukumezekile. Kufanele phela nizoyibona ihlukumezekile ngoba sekugcwele la endlebeni zenu ngobuxoki balothisha omkhulu kanti sizobambana naye. Ngiyazifika la mina esikoleni. Ngifika mathupha nje qathatha. Into esiyicelayo ke manje basicela ukuthi sibone yona ingane sizwe nakuyona ukuthi ithini into yayo. Lalelanike. Mase nisotho ukuhlala la endlini yami. Vela ningiphumele. Ake ningene ngalomnyango, niphume ngalomnyango eningene ngawo. Njengamanje vela niphume. Hayibo mawuqinisekile ngalokho okusoyo. Ngiphumeleni kwami. Ingaze ngisukume ukuthi niphume emahhovisi amakhulu akudoko eligayele mina. Vela ningiphumele. Hayi ngeke mama kusho ukuthi
Le ngane uyihlukumeza ngempela. Hayi phumani ngiphumeleni. Hayi ake siphume sesobuya ke sesenza ama-arrangement. Hayi ngiphumeleni siyobonana noma arrangement wenu. Hayi. Siyabonga. Phumeleni hambani. Sizela nobuqhinga la ekhaya. Nisola umsebenzi nama nizona into eningayazi. Letha. Festa. Seko. Hot. Mangizange thene asidlali nawe. Okusuka kuphela. Nasihlale nawe intandane. Sihlale nentandane. Anathi indaba singadlali nengane yakini. Ngidlali mina nentandane. Ukushiswa yini lokho? Bese intandane kanamama kanababa. Hayibo Anathi. Sekunina thina khetha ukudlala naye noma ukudlala nami. Okay, mina ngisawudlala naye. Asiqhubeke sidlaleni. Yelu yana. Yini le ngizwayo? Ngibona ngifikelwa abantu ama social worker la. Azongitshela yonke into ongayicabangi embi ngami okuthiwa ngiyayenza kuwena. Yini inkinga? Gogo, mina ngikazi ngiyatshena ama-social worker kodwa vele kuyenzeka. Kuyenzeka? Njengakuphi ongibaleleke? Uthi njengakuphi? Gogo wena izolo ngisile ukudla okungenakhaya uphuthulo odwa. Wathi ngihambe ngiyophuza amanzi. Nino Anathi nadla ukudla okuhle okunephuza nedrink ngaphezulu kodwa mina bengidla iphuthulo odwa. Futhi zonke impahla za-Anathi ziwashwe yimina. Futhi u-Anathi ugqoke impahla zami ngayithengele ubaba wami. Usuqedile? Yebo gogo. Lalela-ke. Ilanga lakho namhlanje ukuthi ngikutshele. Yonke lento engiyenza kuwena ngenzwa imisebenzi kababa wakho. Kwaphuma izimali la zomyeni wami. Angizange ngidle ngisho isenti, wathatha yonke imali yendoda yami. Wahamba nayo uhleli legoli udla yona imali. Wangashiyi ngisho isenti. Angazi ukuthi wathi ehamba nayo yonke imali nje ethi lo mconjwana ushiya uzokondliwa ubani uzodlana. Konke lokho engikwenza ngishaya yena ubaba wakho. Ngoba kuba khona yena uyena lo ngingaba ngimenza kanje. Ingakho ke ngikwenza kanjena. Suzwile ke? Usenenkulumo? Konke ke ngikwenzayo ke ngoba ngishaya uyihlo. Lo ngamkhulisa kahle kangaka ekugcinene wangenzela amasimba. Osukume ngenzela iti. Osukume hayi lo msangana ongitshela wona. Uthi ngiyakuhlukumeza. Uyihlo yamazi ukuthi wakushiya la engakunikanga lutho.
ninjani mntwana? Siyaphila njani? Hayi saphila. Njengoba sasike safika la kusayimina engangifike nodadewethu uMlisadebe la esiphuma kumnyango wa social work. So sesizomthatha ke manje umntwana njengoba sasishilo ukuthi sizofika sesizomlanda. Esifika nako nayi incwadi esigunyazwe inkantolo base ngithatha umntwana sihambe naye kuloyana. Umuntu ungabheka nawe ubonti uhamba. Hayibo seniphume enkantolo. Hayibo. Awu kodwa Nkosi yami. Hayibo. Ukuzenza kufana nawenziwa. Siyamcela manje umntwana ukuthi simthathe siphume ngoba isikhathi asinaso siyaphuthuma. Akusekho linye ithuba njengoba ninganginikela linye ithuba abantu abami. Sikunikile Iqale kabusha. Sikunikile ithuba elanele ukuthi ukhulume nathi angafuni ukukhuluma nathi. Ayisekho into esingayikhuluma manje sizomthatha umntwana. Mangabe kuwukuthi asihambisani lokho sekushoda sizomshiya umntwana oyolanda inkantolo. Ngiyazicelela abantu abami. Sokhona ukuzisola ngizoqala kabusha ngoba enye into kuyenze ngani yami kanti awubona ukuthi wenza kabi uzitshela wenza kahle. Ngiyazicelela njengani yami. Hayi ithuba esingakunika lona mama ukuthi uma ufuna ukumbona umntwana usiyombona phakathi eminyangweni sizohamba naye manje asamshiya. Hawu kodwa Nkosi ngathi Siyosilandela ke bofuna ukumbona. hawu ngaze ngazenza ngomzulwana wami Nkosi ukuphela kwakhe. Hawu Nkosi yami. Hawu mzukulwana wami. Hawu ngixolele ngani yami. Hawu ngangingazi. Ngangingazi umntana umuntu kophetha kunje. Awu. Ngangingazi ukuthi kanti kuzoba njena. Awu kodwa Nkosi. Awu ingane yomntanami. Awu ingane yomntanami. Awu akusenani. Uphila kodwa la uyakhona. Awu kodwa umntanami. Awu ngiyazisa. Ngiyazisa ngangazi ukuthi koze kube kanje ekugcineni. Enye into uyenze nje ungayinaki kanti ekugcineni izoba into enkulu. Hawu ingane yomntanami Nkosi. Ngidlala inhliziyo ebuhlungu ngoba ngithi ngishaye ingane ngithi ngishawise. Awu ngiyazisa. Kuba ngophinde ngimbone yena lo muntu. Awu kodwa Nkosi.